Sanibonani. NginoMantusi. Ufela emntwini lo nginoMantusi. uMantusi niyamkhumbula lo owabonga ngembuzi. Nayi le video enginokuyenza ikhona na ku TikTok. Ngibonga usisi wabonga ngembuzi. Nangu ke namhlanje uMantusi kodwa kusemina ozokhuluma nawo Matifana ngoba mina fela emntwini uMantusi ungazi ngoMatifana. Kumanje uthi usazobonga again ngehangila yona kube kuya ngaye ngabuye esiqiwini angilandela ibhubesi azobonga ngalo liphila. Bafethu ngiyanibingelela igama lami uhlala Matifana niyangaze ngine-expecting nginisawuta nginosisi la uMantusi fela emntwini uselishilo udaba dadewethu uyaphila. Ngiyaphila butwana. Ngiyaphila ngijabulela nokukubona yazi ngambona ke mina ubaba ufela emntwini nabanye abantu epost einkundleni zokuxhumana ukuthi hayi khona umuntu omenzela isimanga ovele wathi mengabe sobona ukuthi nanku umsebenzi kababa ufela emntwini uyamsebenzela wathi esuka wathi baba nansi into yakho ngicela ubambe la yini le ngakho wayinikeza baba ufela emntwini ngiyazi wayiposta but ngifuna ukuzwa ngawe direct yini lo wamenzela yona. Ngangifisa ngathi ngambonga ngokukhulu but amandla mayiphelela lapho ngamthengela imbuzi ngoba namanje ngibona ngazi ukuthi akupheleliswanga ngoba ngangilokho ngayenza iphozi yami yesafety ngangazange ngizonguthola umsebenzi so ngathi mangisebenzisa iwasho zakho wangapheli ngisho 5 days yazi engangayisebenzisi zonke but nje izinto zavuleka ngabizwa ngoba namanje ngisasebenza noma kungama contract ke uyangena uphume namanje bengisamiswe but futhi Monday ngiyabuyela futhi ngosebenza so nje ngiyabonga kakhulu baba ufela emntwini. So into ofuna ukisho ukuthi kwayizona le washo awunazo awuqedanga ukusebenzisa zonke kodwa wabona imisebenzi seyibonakala kakhulu ngabona kakhulu yazi umuntu ontombazana phela yazi ukuweshelwe fanele sengathi baba ufela emntwini uma ngifakele ezinye angashiyi bese ngathi sinoswanga sinokuzana ishiphoshi yazi hayibo uyashelwa bo yazi uyashelwa bo noma bengisicefe phela kodwa nje uyazi na uzuziyathi ngaze ngayintombi nami ngaze ngeshelwa bo so bese kuyinto nje leyo umuntu obasangasayina kuyinaka phela ukuthi nake vele kumele uyeshelwe kodwa nje iwasho zakhe ivula into eziningi kahle kube sekuya ngawe ukuthi wena ufuna ini mina ngangifuna umsebenzi vele anginandaba nezinye izinto. Le ndoda le wathi mabuyinikeza le yambuzi leya wawuthi sihle ayifuni phela ingqonyo le yambuzi Yona sibayele kule show ukuthi izoyifela le. Ezinye anginankinga singadliwa kodwa nje siba nabo imbuzi ekhaya mase u200 kodwa yona yodwa ayi iyoyifela le yaMantusi ayinqunywa ayidayisi futhi ayinganqunywa baba yambuzi ayidayisi futhi makhamba nje isikhathi hayi soloko sikudinga yazi into ubani December ima ngingena emadevini 20 December uyeza ekhaya hayi ngizoza noma kanjani ngizoza noma kanjani uthe mhla kabani 28 December uzoba ukhona definitely ngizoza. Uyabona ke mbukeli uyabona upattern la ngeke iveze ngegama ngoba phela so i-advertiser kanti uyazi into emeyivezwa yithini yasabalala yabo but